mane kuhamba kanjani Mjomane? Hawu, awubona ngihamba kahle. Shap shap izobonana. One for one day in there. Let's join Annie. So you can help us to diversify my life. Has kule pattern yebhayile angena khona. Nami ngiyancane. Mjomane, please man, isikhathi shawu isikhathi. Phethe ubusimjika nje. Indaba yesitolo sohlangana esitolo. Asambe vantu. Yabona njani mntwana? Mjomane nawo umhlaba weOmega. Singakhetha khetha Mfethu. Siyabuya. Ungazi mfethu. Wayithinti leyo yini ufuna sifaniselane? Khetha omunye umbala nawo ubomvu yellow hlaza. Mina ngifaniselana nawe. Wona sengathi uyakhohlwa ukuthi style is my daily bread before ufika la eJozi. Ya kodwa sizomshana sobabili. Ngizokuthi ngibona. Mshana isikhokho. Kuzibona ngomshana yini ungathathi lo Mshana focus. Oh, nosiyanza mangena la. Umfoka jami ngisigqokele. Yo, jamo. Mshana. Ngizipha kakhulu. Yo, hamba mfethu. Ake ngihambe ngiyona. Futhi, hamba kahle. Asikhona. Yazo futhi. Oh. Awusho uphethe mali. Kanti wakanga ukhuluma ngemali. Kanti awunayo ngisho imali. Ngizokunika. Ungathathi chance Mjomane. Ngizokunika. Uthini lona manje? Faka stiletto hamba uyobaganda phakama yophaka ubabonisa ukwathi ngifuna uhlale nami ngoba ucalanga ngifuna uhlale nami ngoba ngaphandle kwami awazi so yaphinga singabahamba yothina